Yes, siphinde sinabukele kwi-Durban Network la sise-People's Park khona enkabeni yethu kwi-Mother of All Maskandi Festival. Phela manje nginiphathele iqhawe madoda, the legendary Mfikiseni Magubane. Sikubingelele khe. Ngiyakubingelela Bhungelishi. Mina ngumfiliseni ngokwamagubane ekhaya kuseshowe. Ungasho nje ukuthi kwamaphumulo ngoba amakhaya kababa ngawakhaba maningi. Uzizwa kanjani namhlanje ukuba ingxenye ye-Mother of All Maskandi Festival? Ngizwa ngijabule kakhulu ngoba ingempela la khona akuvamile ukuthi sibukwe thina esazi umusic kakhulu. Cha siyawazi umusic. Hayi ngeke ngikhohlise. Umusic angicini nje kumaskanda kuphela. Ngiyawazi umusic. Abasibuki ke thina kubabuka lento ezobenzela i-quick cash. Thina nje abasibheki okwangempela. Kodwa ke ngijabule kakhulu namhlanje ukuthi uMabiyela ukwazile ukuthi nethimba lakhe akwazi ukungibheka. Buka abantu uthathe bejabula kangakanani. Ngithi ngisazoya lapho nje ukuthi uthole ithuba lokureconnecta nabantu abakuthandayo, abanye abakhula bezwa ngawe ingane lezi ezincane zama-2K, kodwa siyakubona namhlanje ukuthi usakhona. Sijabulela kakhulu ukuthi nangu lo muntu esimthandayo esihlale singanikwa yena. Ngijabulile kakhulu, kungijabulisile lokho. Impendulo yami leyo nje. Ngijabule kakhulu. Uhambe kakhulu amazwe, uperforma nendawo ezahlukahlukene nawo lo mculo. Iyiphi message mhlawumbe ongafisa ukuyidlulisela kulabafana abakhona abenza le ndima kaMaskandi? Engingakudlulisela nje kulabo abadlala iginci ngabadlulisela ukuthi abakwazi ke nabo ukucula, ngoba kune complaint ethi thina abantu abadlala iginci bavele bengakwazi ukucula bese beshayela laba bangakwazi ukucula. Ileyo message nje engayidlulisa. Nabo bacule kamnandi. uNkulunkulu mangabe ekwazi ukunikeza ithuba lokudlala isiginci, uphinde futhi uzincenge nawe ukuthi ukwazi ukucula. Mhlambe ke ekhonweni onalo noma ku-experience onayo, ukhona mhlawumbe umfana esingamlindela omphekayo ophuma ngaphansi kwesandla sakho? Baningi kakhulu, ngeke ngibabale, baningi. Baningi ngisho abazalwa yimi bonke bayidlala iginci, bacula kamnandi futhi. Manje bafuzuyise. Siyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu. Mhlawumbe khona abantu la bekwazi ukuthola khona kulento zamanje umqhafazo o-Facebook kanjalo. Facebook no whatever. Mina ngikho kakhulu kulezo zinto. Nangu nje umanager wami owazi lezo zinto lezo. Hayi mina ngingena kulezo zinto. Sesiyokuthatha kuyena okuyi. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Yeah. Besikhona ke si-Durban Network. Nekhehlakazi lethu Mfikiseni Magubane. Danko.